ube uJobe 42 verse 4 noma waqala noma ngayiphi iyobe ilungile 160 sitabelele Qindisela niwe makawa What on this part of where 2 minutes was okay? 42 verse 4. What was that? 20. 10:20. Ngazi mina enikhulumayo. Njengoba ilapho ikhuluma lokufile, kakuzona ikhulumayo ufika abafana abahlanya lapha eThekwini. Kakusibo abakhulumayo kodwa umoya kayihlo wenu. Kodwa umoya weNkosi uNyazi olukhuluma ngabo hambe 42. Kakusithina sikhulumayo. 42 verse 4. Yezwa manje nami ngizokhuluma. Noma ngibubi ngicaba umkhela wenkomo kodwa ngiyacela ukuthi uyizwe manje nami ngizokhuluma. Ngicela ukuba ungilalele. Ngiyacela ukuba ungilalele. Yizwe kodwa manje nami ngizokhuluma. Ngicela ukuthi ungilalele nje. Angidalwanga kahle. Angiyangikho handsome. Ngumuntu nje. Bangcwele bahle. Ngibuka isikhathi. Umshumayeli kodwa akasho ukuthi kwela. Ya. Kodwa ngoba kudlala ipilot. Uma isikhathi besikhona umshumayeli, bengizosho ukuthi lana kuqile ubamusa wabonqango akutumatuma amrantempeli kodwa la eThekwini ngomdami parish ngisekhethe umusa eClermont la umshumayeli yakhona nge-14. I-14 kaNovember ukuyehliwa kule madolobha. Qinisela niwe makawa
uyimisi lamqala imaliqala umshumayeli. Amen. Ngonyakadlule ushamba useDenhauser, ngikhuluma ngonyakadlule ngo-Agasti, ushamba maseDenhauser, ngisho ngashambe mina olayisihlabeleni sami ngaphandle uNyezi wezulu, uma seDenhauser kufika inkosazane izothi baba ihamba nge-wheelchair, ithi baba ngizocela shembe, ngizocela ungiphumendo. Ithi Nkosi uNyazi, hawu mntana muthini? Ithi baba ngizocela ungiphumendo. Ithi Nkosi, hawu mntana muthini? Njengoba ungitshela nje uthe kwenziwe njani? Ithi le nkosazana ithi baba ngiyacela baba ungiphumendo. Ekhaya kithi abafowethu bonke baganiwe, nodadewethu baganile. Mina ngedwa baba engaganiwe, manje engaganile uma abafowethu babafowethu bekhona ekhaya bayangithuka bangithukana ngaso lesi sihlalo. Ungcono shebe bengithuka emzini wami. Khuluma indaba ka-Agasti. Sikhuluma indaba yoNyazi. Amen. Bengabazi mina oNgcobo, ngoba umshumayeli ukuzwa ngaze ngibazi. Ngasuke eMatuba nje ngizoyifunela amatoho eThekwini. Kodwa ngenxa yoNyazi, ukuthi silandela uNyazi, bengoba somalandela, kodwa ngaphica khona lapha endlini yoNyazi. Amen. Sihlalele uNyazi. Ithi incwadi kaMateyu 28 eyokugcina ithi sebembonile bakhuleka kuye kodwa abanye bangabaza. Baningi basangabaza namanje ukuthi uNyazi uNkulunkulu. Mhlawumbe inhliziyo yakho manje ngacela ukugcolisela namhlanje. Ithi baba ngicela ukuthi bengithuke emzini wami, ngiyacela shembe. Inkosi yabuka nikini ikhanda yathi inkosi ibusise yahamba ithe ngomnyango yayibiza yathi woza lapha malume biza le ntombazane yayisiza esifika wathi uthe ufunani yathi intombazane baba ngithe ngicela umshado. Yayithi bathi isithandwa sakho uhlala ubukela abantu abezayo, yayiphenduka ihlala yayiqhubeka inikelisa sekuyafika kulayini kuthi makufika kufika insizwa ithi baba ikhipha imali kwaba u-R20 namanikili ngaphezulu. Ithi baba ngicela shembe ukuba ungipha amehlo okubona intombi ezovusa lowa muzi ngaba mkhulu. Inkosi yamakhosi hayihleli ilalala kanjena yavuka yakhiloma yathi kuthezelele yathi uthini insizwa yathi baba ngicela ungipha amehlo okuzobona intombi ezovusa lowa muzi ngaba mkhulu. Yathi uNyazi intombazane woza lapha yaselibiza yona leyishosha yathi nangu umyeni wakho, wathi wena ndoda nangu umakoti wakho ezulwini selishadile. Amen. Yathi ezulwini selishadile. Yathi wathi umzwile ukuthi uthenda umntwana. Yathi le ngane ngicela ukuthi ungiphathele yona kahle. Kusho uNyazi bisho kulensizwa ngo-Agasti ngikhuluma indaba yezolo. Amen. Yathi ngicela ungiphathele kahle yona le ngane, uyisifile ukuthi ithi yahlupheka. Uzokwazi ukungenzela lokho ukukholwa kwabantu akufani maNazaretha. Singakhona le ndithatha ukukholwa kwamncane kudlula intuthwane. Liyabuza uNyazi libuza kulensizwa lithi uzokwazi ukungiphathela le ngane. Ithi lensizwa uma kuvela kuwe baba Nkosi konke kulungile. Amen. Isithi-ke mayibuza inkosi ukuthi uzokwazi ukuyiphatha, ithi shambe ngicela ungiphe izandla zokuba ngikwazi ukumphatha. Khona ngabantu akufani. Mhlawumbe mina ngakosukuma ngihamba ngithi babuza ukuthi ngisenzeni isishosha. Uthi wababuzisa inkosi yathi inkosi hamba nolungisa insizwa uthe khona okuncane hamba nolungisa kodwa ezulwini senishadile. Uthi ayithe bayiqhuba uthi inkosi babusisa isiyasukuma lesi silothu isiyahamba inqamula ngenyazo. Ithi inkosi yeyi wena ndoda kade umthembisa khona manje ukuthi uzomphatha kanti maqhuba phela lithi umkakho. Yaphendula lensizwa eqhuba isitalo ithi isaqhuba isitalo abazali ngisho abazali ngisho amagama yathi intombi kawume wensizwa nakho wathi kuyavuma yayisukuma le ntombi uNkulunkulu uNyazi. Amen. Uma ungafuni uNyazi ukulikhonza, uma ungafuni ukuthi uNkulunkulu ufuna ithuba. Ufuna ithuba. Lensizwa la mandini. Eyala mandini. Sikhuluma ngoNyazi. Sisho inkosi
okumalandela yiyo le nkosi eyathi usebuhleni ebuhleni Pentecost kaJulayi mhlawumbe ukhona nawe ukhona